yazi konke ingifikela manje ebusuku yabo ngihleli ngiyacabanga. I don't know what I was thinking, but lento yangifikela lo nyaka lo ka10 ne lo nyaka ngeza lo msebenzi. Yazi ayikho into ebaluleke njenganokwenza i-cleansing, uzigeza. Yazi kwenye inkathi ukugeza kudinga ukuthi uze kumuntu omelapho endabuko uthi uyogeza. Kwaye wena ungayithenga inkukhu uhambe uyinquma ufake inyongo negazi ukhuluma ukuthi uyayigeza uyahlambuluka. Uyazi ukuthi kunomuntu okuthola ukuthi impilo yakhe yaboshwa emncane. Siyibuze thina ukuthi where did this person go wrong in life, ngoba besimbona ukuthi uza kahle konakalaphi. Yabo kunomuntu okuthola ukuthi washawa ngezinto yabona ukugeza mangabe ungagezile kunezinto ozothi kushuthi this is norm empilweni yami, vele kushuthi mina impilo yami kanje, kanti akunjalo. Just that nje udinga ukuthi ugeze uyihlambulule. Yabo kwenye inkathi nawo amandla ukuthi wena uzigeze wena. Yabona abantu abaningi sebefikile sengibagezile, kodwa yazi ngikufika umuntu athi inkomo angisebenzi, umsebenzi angiwutholi, izinto zami azenzeki, ngimthathe ngimuse emanzini 2 to 3 years athi umuntu useyasebenza. Inkomo ngiyafunda ama-modules ami kodwa ngihlulwa into eyodwa sekufuna ngigraduate, bese umuntu avele egeze bese into zakhe bese ziyenzeka. Yabo uyazi ukugeza kukodwa kunezinto okuyiqaqanga ngoba kunamafindo uthola ukuthi waboshelwa wona wena umncane. Ikusasa lakho labonakala ukuthi lizoqhakaza, wavalwa umncane, uyaqamba uyakhula vele usukhula nokhula olungacentiwe olidinga manje wena ukuthi usukume uzicente wena lona. Yabo wena uzigeze wena. Kwenye inkathi ukuthola ukuthi umuntu ohamba nawe noma umuntu owembethe wena noma umuntu ophila kwena egazini kade agqilazo ungcolile. Ingakho uma uqhamuka ube nesidina ungathalisiseki, nasemsebenzini promotion tota uyitholi, kodwa oza kweni bayayithola. Ngisho ukukhushela imali wena ucatshangela ukuthi engathi ungakhushelela imali, ingoba lo muntu okuwe uthi mayeqhamuka ngani ngesidina. Yabo sekufuna manje ugeze. Yabona ezinye zezinto kufanele noma impilo yakho mayidinga igobongo. Uma impilo yakho idinga igobongo lelanga ngempela ziba khona izimpawu ezikhombisa ukuthi wena kufanele udle igobongo. Yini edala lawo maphupho ubona ukuthi mhlawumbe kwenye inkathi ebusuku uphupho ugeza bese kube khona insipho, kwenye inkathi uziphuphe wena ungcolile. Kusuke ispirituality sakho leso sikukhombisa ukuthi sidinga ukugezwa, sinjani singcolile, hamba usihlambulule wena. Kwenye inkathi khona ukuhlambuluka komoya ngokuthi wena udlela igobongo, ngesikhathi udlela igobongo bese lo moya uyahlambuluka bese wena uba right empilweni. Yabo so kubalekile ukuthi uhlale wenze njani ugeze, ngoba khona izichitho oshawa ngazo. Even ngisho usuphila nje uyajomba nemeqo yonke into, impilo yakhe iyafaswa. Yabona so kubalekile ukuthi wenze njani ugeze. Ukubaleka kwe-cleansing is very important. Uthathe nje inyongo nje enkukhu kwenye inkathi uyifake nasemanzini. Kwakwafika enye ingane ekudala, I think the spill sasisana 3 years ngisiqalile. Mangilele ebusuku kufika umuntu uthi khona ingane ezofika la kusasa uyigeze ngenyongo namanzi kuphela. Yazi leyo ngane yathi mayifika ngempela ngangayitshelanga mina ukuthi ayiphathe inkukhu kuphela, kunezinto kwakufanele iziphathe zokuthi igeze, kodwa vele yafika iphethe inkukhu kuphela. Sengithi nawo ngiyiphuphile lento, ngave ngayigeza ngenyongo namanzi wodwa, yathola umsebenzi kaMasipala. Nawe lezi zinto zakho uzibona zingenzeki kahle, ucindezelekile, geza. Kunokugeza okungawudinga umuthi mfethu, kunokugeza okufuna wena ukhulume usho ukuthi manje ucela ukuthi iqashule izibopho ezivasiwe neziboshiwe phezulu kwesimo sempilo yakho.
makufuna uyogezela emanzini shona khona, makufuna uyogezela entabeni shona khona, makufuna uyogezela ehlane shona khona, makufuna uyogezela olwandle shona khona, makufuna uyogezela empophomeni shona khona, makufuna uyogezela esizibeni shona khona. Ufuna umoya wakho la ozoneliseka khona wona ukuthi uhlambululekile, uzoba right. Ungahlali nje deqe, yabo, ucabanga ukuthi izinto zizenzakala. No, it can't be. Ngeke zenzakalele, yabo. Kodwa umoya uzoba nawo ama-signs ukuthi ukukhombisa ukuthi ucindezelekile, inhlanhla uyibone ivuleke ivaleke ithi, yabo. Nenye into ke engifisa ukuyiqashisa abantu, yabona lento yokulala nabantu abaningi abahlukene, ingozi lento iyalimaza. Lento yokushintsha ama-partners, ulale nalo. Yes, ungathi uvunyiwe isikhokho kodwa leyo nto leyo iyalimaza somehow. Yabo, sekufuna wena manje ubheke ispirituality sakho ukuthi lo muntu okwembethe wena ufunani. Ngake ngayikhuluma lento ngenye imini ngithi mina uyazi ukuthi la emhlabeni thina sizokwenza experiment yomhlaba bese siyahamba sibuyela lesivela khona emakithi la. Na uzothi umunye umuntu unkomoso uthini uma uvakashile endaweni, uma usuxoshwa kuyona uyahamba ngoba uneyekini, right? So la emhlabeni akhona emakithi la sivakashile siyahamba. So uNkulunkulu namathongo uma sebona ukuthi la emhlabeni uyahlukunyezwa noma uyahlukumezeka kakhulu, they are like asimthatha abuyele ekhaya. Into ekufuna ibhasobho kuphela ukuthi umphefumulo wakho kufanele ungathunjwa, ngoba kwenye inkathi wena kuthiwe usuye ekhaya kanti awukho umphefumulo wakho usuthunjiwe, yabo. Ile sengena khona impi yobumnyama, impi yabathakathi, yabo. Njengoba kube khona ukuthola ukuthi kunomuntu okahamba emhlabeni isikhathi sakhe singakashayi kodwa ebese yashona, kodwa bengakafanele ngabe lokho kuyenzeka. Yini? Impi yobumnyama. Now ingakho kubalekile ukuthi, yabo, kwenye inkathi if you feel like sleeping, qala uthandaze kuqala, ngayisemini, ngayisebusuku. Mawusuzwa ngathi usuyazela ukuthandaza, ngoba kwenye inkathi wena uke uzwe ngathi uyazela kanti igama lakho liyaphehlwa, yabo. Kunabantu ukuthola ukuthi emini balala bese bengabe besavuka bese yahamba emhlabeni kuthi ukufa bese kumbiza, kanti isela lifike lazo umntshontsha emini, yabo. Khona lokuthi uze umzimba usinde, uzucobeka uvela ulala. Kwenye inkathi kunomuntu okeze bese phupha kabi, yabo. Kanti bekufanele mayizwe lento bese yathandaza. Ingakho ukuthandaza kubalekile. Before you sleep you have to pray, ngoba ikhona impi efuna ukuthi ilwe nalo mphefumulo khona kuwo. Even nami njengoba ngenza le video nje ngizama ukuqashisa, kunemoya manje edinwayo ukuthi why am I making this video, yabo, because mina ngifuna ukuvusa wena, yabo. So ziningi izimpi ezikhona esibhekana nazo, kodwa all in all geza, yabona. Ukugeza ave kusiza, yabona. Ukugeza ave kusebenza. Uyazi ukugeza ngisho umzimba kuyawucacisa, ngisho ubuso, kunenduna ziyaphela, nesidina siyaphela, nesicwacwa siyaphela, nenhlanhla uyayibona isondela. Yini? Uyageza. Zwana nokuthi wenze i-cleansing, spiritual cleansing. Angisho ukugeza lokho ukuthi ugeze ngamanzi mina nonuke kahle, ngikhuluma ngokuhlambulula umoya. Umoya uyadinga ukuthi wenze njani? Uhlambulule. Gezani, thenga inkukhu ugeza. Uma ungakwazi ukugeza usondele sikugeze sikuhlambulule uzoba right ngale komuthi, because akuzona zonke izinto ezidinga umuthi ngaso sonke isikhathi. Ezinto zidinga ukuthi ziqaqwe amanzi, uhlambuluke, ugezeke, ube right, impilo yakho ibuyele esimeni, yabona. So sukumake ulungise impilo yakho, yeah. Matho omonya usimonyo sentombi uhawawa umzukulu uGanane nesibona umalokazane. Umatho omonya okhafulo sekubolile.
uzagila zagila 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 zamkhwela.